Izinto emane ukwenzeka abathakathi bayenza kavukela abamile, abanye siyabazi abanye sibazi, siphila nabo, abanye bahambela kude kodwa baqhuba ubuthakathi. Kanti namadimoni nawo ehla inyuka aphasi phezulu aphazamiseka impilo. Kuningi akwenzayo okumelele nathi, kodwa ke asibheke la udaba lamaphupho, sibheke ukuthi nakhona la ngeke sabheka yini okunye okumfakela wawo amadimoni nabathakathi. Kama kuwuphasa ngithanda linye ofleki sibheka la uZama Dinangwe Dlomo, etizama Dinangwe Dlomo uthi sawubona pastor, kuyini uphupha umuntu ekufulathele? Silenzile iphupho lakho nesikhuluma ngokufulathela, ngase ngicabanga ukuthi asikhulume ngokudunusa umuntu ekudunisele, ngoba ukufulathela umuntu nokudunisela umuntu kucishe kufane nakufana. Umuntu mekufulathela umuntu nje usuke ebhekele, kodwa umuntu mekudunisele umuntu osuke kunikeza izinqe zakhe ekudunusele, showing you his or her but izinqe ekhomba izinqe zakhe, lo muntu lo kudunisele. So number one, uma ungenze kuphupha umuntu kuwuphawu esithale nje ngolubi kakhulu uma ekudunusela noma ekudunusele, ngoba lokho kusho ukuhaqwa yibhadi nesinyama ngenxa yalo muntu, ngoba ekufisela okubi. Kodwa noma ke bakhona abantu abakwenza ukuthi wena uhaqwe yibhadi nesinyama, kodwa ke bese kuvele ngathi lo muntu lona, uyabona. Kodwa kasibheke ukuthi uNkulunkulu uthini kuMahubo 44 verse 5, ngawe siza kulahla phansi izitha zethu, ngegama lakho siza kuzinyathela, siza kunyathela abasivukelayo, sikupha amandla. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi ubupha umuntu kube uphawu lokumedunisela olusho ukuthi kumele uphakame uthole usizo lokwelashwa noma uthole imkhuleko enamandla, ngoba umuntu ogadlwa ngento eyisichitho shothi uyachithwa. UGenesis 50 verse 20, yebo nina nangisongela okubi, kepha uNkulunkulu wakuceba kwaba kuhle ukuba ke akwenze kubeke njenganamuhla, asindise abantu abaningi. Number 3, uma uphupha umuntu kuwuphawu esithale njengolubi mekudunusela, lusho ukuthi lo muntu ngenze kugcwele inzondo namaqhubu, uyakuqalekisa futhi uyakufungela ukuba ubanjwe amashwa, uhaqwe amashwa, ulandelwe amashwa, izinto ezimbi zikwehlele empilweni, abantu beqhele kube ngakuthandi, ungabi mnandi, unganambithisiseki kubantu, yabona. Isaiah 54 verse 17, asikho-ke isikhali esenzele wena isiyakuphumelela, nalo lonke ulimi olukuvukelayo liyakwahlulelwa. Siyakuthembisa ukuthi uma ungenzeka uvele uphuphe umuntu ekudunisela, ngokuqaphela okwesikushoyo bese ukukhuleka ngamandla, noma uye kubantu abangabelaphi, noma uye kubantu abakhulekisanayo bekukhulekise. Siyabonga.